Bathi kwenye indlu kuvuka kwenye indlu ukhala kwakhe kwinkundla zokuxhumana sekwenze ucusha ithuba umsakazi bekade esakaze emsakazweni igagasi yafeba uPenny wakaNtuli. Lokhu kuvela nje ngoba ke ebonakala ke ema-airport ke enyuka ebheka phezulu ke into zasekhona la khona kusolakala ukuthi umsebenzi omusha engasothule kwimsakazo ke eseGoli. uPenny ke ufake isithombe sakhe ke kwinkundla zokuxhumana ke nethikithi elibheke noma ke elibangise noma ese-airport. Kanti ke lapha kusolakala ukuthi iJozi FM ingomunye ke imsakazo egaqale ke uPenny Ntuli njengoba ke sekuvele seqondisiwe njengoba ke waziwa ukuthi uApril ke uqala kwenhlelo ke emsakazweni. uPenny Ntuli ke uxoshwe egasini ke emva kokunqaba ke lapha ke ithuba lokuba ke aqhubeke nokusebenza uma ke igagasi limnika ke uhlelo ke langempala sonto olulodwa la khona ke kuvezwe khona ukuthi incane kakhulu imali ke bezoyenza lapha ke nge-hour. uPenny ke unikele inkundla zokuxhumana ngezwakalisa ke ilaka lakhe ekutheni ngegagasi alimboni ke njengomuntu ke usekhulile kwezomsakazo. uPenny Ntuli ke ngomunye wabasakazi abakhonzwe kakhulu ke lapha ke kwaZulu Natal kanti ngokudabuka endaweni yasePinetown nge-eGoli. Sizwe sibonga uMashozi. Cheers, bye.